Sanibonani. Ake ngikhulumeke nobhuti nosisi nobaba nomama nogogo nomkhulu nezingane zethu ngoba vele nazo sezingenile kuleli ngeke sikufihle lokho. Bafowethu, iqiniso linye angeke umfihle umuntu. Uyabona lo ntombazane othandana nayo oyibiza ngeroll on, lo mama othandana naye ombiza ngeroll on, lo bhuti othandana naye ombiza ngeroll on, lo mfana othandana naye ombiza ngeroll on, lo baba othandana naye ombiza ngeroll on, lo mkhulu othandana naye ombiza ngeroll on. Ngelinye ilanga uzomitha. Sisi, uma ngabe wena uyovula amathanga uwavulele umuntu wesilisa, yazi ukuthi ngelinye ilanga uzomitha noma ungamitha same day ulele naye. Nawe muntu wesilisa, uma ngabe uvulisa intombazane amathanga noma uvulelwa intombazane amathanga noma baba uvulisa umuntu wesimame amathanga noma umuntu wesimame uvulela ubaba amathanga noma gogo uvulela uBen 10 amathanga nawe Ben 10 uvulisa ugogo amathanga, mama uvulela ingane yakho amathanga, mntwana uvulisa uma wakho amathanga, sisi uvulela umfowenu amathanga, mfowabo uvulisa udadewenu amathanga, anti uvulela ingane kamfowenu amathanga, mntana ka-anti uvulisa u-anti amathanga. Yazi ukuthi ngelinye ilanga uzomitha, u-anti uzomitha, umalumekazi uzomitha, umamkhulu uzomitha, umamncane uzomitha, udadewethu uzomitha, uma wami uzomitha. Mkhulu uzomithisa, baba uzomithisa, malume uzomithisa, mshana uzomithisa, anti uzomitha noma umntana kamfowenu anti uzokumithisa. Kwazi lokho, loyo muntu loyo ozobe ezalwe lapho ngeke ukhone ukumfihla. Ukube abantu abafihli izingane zabo ngamachilo abawenzayo noma ngemikhuba abayenzayo, ngabe asinawo amashow afana noKhumbula Ekhaya noTatakho, ngabe asinawo amashow afana nalayo. Bafowethu, ngiyanixwayisa, uma ngabe uhlangana nomuntu wesilisa ngokocansi noma uhlangana nomuntu wesifazane ngokocansi, kunemiphumela yakhona, kunembewu ofike uyitshale kuye okungaba imbewu engakufaka enkingeni kusasa. Ngakho ke uma ngabe sekwenzekile musukufihla, kuveze lokho kusenesikhathi, kuhlukane kuse-early uma ngabe kuyahlukanwa. Ungathi uyafihla uthi hayi ngizomtshela after 10 years noma ngizomtshela after 20 years, hayi enye imfihlo yami imfihlo engizofa nayo. Bogogo nina enilalisa abantwana benu nomakoti babafowabo, nani nina abakoti enilala nobabomncane bezingane zenu noma nabafowabo babayeni benu, inkinga leyo eniyiqalayo ngoba kuzovela umuntu, loyo muntu loyo angeke ukhone ukumfihla noma ngabe usuthanda. Ngelinye ilanga uzovela loyo muntu loyo. Umbila uyawutshala utshaye enhlabathini uvalwe inhlabathi, kodwa ngelinye ilanga imvula izona loyo mbila loyo uzoqhuma ubonakale ukuthi umbila. Angeke utshale umbila bese kumila ubhontshisi. Bodadewethu nabomama nabogogo, nina enilala namaPakistan, nina enilala namaBangladesh, nina enilala namakhaladi, enilala namachina, enilala nabelungu, yazi ukuthi ngelinye ilanga leyo mbewu leyo lobuntu lo labantu laba engibabalile, amashayina, abelungu, amaBangladesh, amaPakistan, amandiya, amakhaladi, abelungu, yonke lento le enilala nayo ngelinye ilanga imphumela izovela. Kungenzeka leyo mphumela ingabi mihle. Ziphatheni kahle ke bafowethu, nazi ukuthi akukho kuyocasha ngeke kuvele. Ngisho umshwenya uwadlavuza amazambane kodwa ngelinye ilanga ugcina uphuma ubanjiwe ubulawe. Ziphatheni kahle ke bafowethu. Uma ngabe sekukhona inkinga evelile iveze masinyane nizama ukuthi niyilungise. Ungalingi ukuthi wena uzoyikhuluma emva kweminyaka noma ingavela emva kweminyaka ngoba imphumela yakhona ayibi mihle. Kuvela idumbu, kuvela ukuthakathana, kuvela ukubulalana, kungena yonke lento le ivezwa yini izimfihlo ezingena